Sengaphakathi ngibingelele lapho ngamukela umbulo emakhaya kuSimanzonzo lapho sengilethela khona indawo zamaskandi esuke ehamba phambili njengoba ehamba phambili njengamanje lapho ngidonsa khona indawo zokuthi ukhuzana mfowapungose usesongele bonke labantu laba abafuna ukushaya abalandeli bakhe ubhale kanjena enkundleni zokuxhumana ukuthi sekufike kimi ukuthi kunabantu baseThekwini abathi bathungatha uThulusane Mnyeza uzokhumbula uThulusane Mnyeza omunye wabalandeli ngempela abahamba phambili kwezakhuzana phinde washo ngempela ukuthi ngenhloso ukuthi bafuna ukumbeka isandla uthi lo ungomunye wabantu abavikela isithunzi sakhe ku Facebook kodwa sekukhona abantu abafuna ukumshaya ushilo ngempela ukuthi ucela udlulisa nawo umlayezo ukuthi umuntu yokathite umlandeli wakhe yobe ithintele noma engabhalanga kanje kodwa sekutranslateile ngoba khona ngempela igama elingalumeki kahle ushilo ngempela ukuthi ubacuphile abantu abalokho abafuna ukushaya abalandeli bakhe yakhumbuleke ukuthi kule phela sothi esibuya kuyo lokukhona umcimbi kaDule Olundi lapho khona bahlangana khona igcwame elisha nokhuzana emva kwalo mcimbi kube khona idube ezenzekile khona nangempela ku Facebook kube kuningi ukukhuluma phakathi ukuxhomela nabalandeli begcokama nabalandeli bakhuzana njengoba sekuvele indawo zokuthi kumlandeli ohamba phambili kwezakhuzane uThulusane Mnyeza usethenjiswa induku ngempela uyasho ngempela ukhuzana ukuthi umuntu uyobethithi umlandeli wakhe yobe ithintela bukele emakhaya uthini uPaulo lakho till next time ahlangane lapho i comment section siyabonga.